ende kakhulu ngoba bengisuka e6 ngiya e4 ngeenyawo ngifunda ezabalaza. Yeah. So ngithe ngilate kanjalo ngesikoleni ngahlangana nobhuti engasho nje ukuthi mina bengimbiza njengokuthi umalume. So wangitshela ukuthi ufuna ukungikhapha ngesikoleni ngoba uyabona ukuthi sengilate. Ngathi malume akunankinga vele esikoleni bazongishaya, ngicela ukuthi ungikhulumela ukuze othisha bengezukungishaya. Wangithatha wangihambisa ngenye indlela engayijwayelanga. Ngamtshela malume le ndlela esihamba ngayo akusiyiyo. Wathi umalume hayi asambe ngapha le ndlela leyiseduzana ukuthi ungafika esikoleni. Yeah. Ngamlandela umalume sihamba kanjalo kanti ungihambisa uzozangikhiphela emahlathini. Mayifika emahlathini afika nginikeza isikhindi ekade seplastikini nommese awukhiphe awubambe ngesandla athi angigqoke isikhindi. Engicabanga ukuthi ngoba manje sengikhulile wayekade efuna ukungifihla ukuthi ngumntwana wentombazane. Wangena nami esigangini sahamba idistance ende. Masithi siyabheka sibona abantu abawu2 abazayo. Wathi ngingamemezi ngathula sandlula sasofika komunye umgwaqo obuya edrobheni usuke eNyukhasela oye eMadadeni ngase section 6. Wangijampisa ngisakulawo mahlathi angale. Wafika wathi angikhumule ngakhumula ngacabanga ukuthi uzongizwisa ubuhlungu ngizwe ulokhu 105. Zama ukuphuza amanzi makwenzela ukuthi kuhle nakho ukukhala kwenzela ukhiphe konke kungaphakathi. Ngiyaxolisa kakhulu. Kakhulu. Uxolo. Sesingaqala sibingelele. Sanibonani babukeli bethu emakhaya. Igama lami ke mina ngokwazi ngakansele ngiphuma phansi enkandla le Mahlatha Mnyama. Sihlangene lapha kwi podcast lapho khona sisuke sixoxa njengezinto ezahlukahlukene eziningi. Ngathi ngiyangibona ukuthi umoya wami uphansi. Sizoliqala nje uhlelo umoya uphansi ngenxa zokuthi isimo sokukhuluma ngaso si very emotional. Mhlambe futhi nobuhlungu omningi ukusuka nje kubuhlungu bakudala bumbondelane kuze kuzoba imanje. Kwesinye isikhathi ke baye bethi i-rape iwumkhokha into ukuthi mayikuthe mhlambe yakufica ebuncane bakho ke isiyo lokho ikulandela impilo yakho yonke esigcine singazi ukuthi ekugcineni mhlambe isiphetho kuye kube yini. Namhlanje kasami sodwa samba noma wethu esinethemba ukuthi uzokwazi ukukhuluma ngokuba she's very very emotional at the same time. She sounds very hurt but hoping so kwazi ukuxoxa kancane silonke nje sincenga kuze kube ukuthi siyafika esiphethweni sethu nasekugcineni. Angibingelele ungabingelela nababukeli bethu emakhaya uzichaza ukuthi ubani ungakabani kungani namhlanje silapha. Sanibonani emakhaya, igama lami Mkhethiwe ngamkhwanazi. La ngize ngoba ngidinga usizo. Impilo yami yonke ngikhule ngihlukumezekile kangangokuthi
kuze kufika lesikhathi samanje ngifike lana angikhona ukuqhubeka nempilo ngoba ngina-trauma. Kunezinto ezibuyayo njalo noma ngilala, kwesinye isikhathi ngihluleka ngisho ukuba ngedwa endlini, ngisabe kube ngathi khona umuntu ozongingenela. So ngizodinga usizo lana ukuze ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo. I-trauma isuka kuphi, kwenzakalani? Ukuqala kwayo yonke lento le iqala kuphi? Mhlawumbe mangase kuthula ndisumbukele ekhaya. Mina ngikhulele eNewcastle eMadadeni la ngizalelwe khona. Yeah. Esibhedlela sakhona eMadadeni. So ukukhula kwami ngikhule nginobaba nomama, ngihlala nabo, kodwa ubaba kube nokuphuma kayo sebenza, sisale nomama besingabantwana nodadewethu uThobile. Yes. Njobe ngishithi igama lami ngikhethiwe besinokuphuma siyodlala njengabantwana. Kunomuzi la besodlala khona. Besinokuthi masodlala khona njengabantwana ubaba wakhona besimbiza ngoba Buthombe umfundisi. Yes. Uma esibiza ubezosibiza asithembisa amaswidi athi size songena endlini asidlwengole sonke. Kahle kahle singabantwana besilako 8. Abanye ngisabakhumbula amagama, abanye ngisabakhumbula. Engisamkhumbula kwakuNcamisile noNonhlanhla. Engisabakhumbula nganginokudlala nabo lapho kulowo muzi nodadewethu. Nodadewethu naye ukhona kuyo leyo rape leyo. Besilalisa sonke embhedeni asirephe ngesikhathi esi1, aqale ngomunye eze ngomunye azafike kuloyo ozobe sekugcineni. Besasipha amaswidi ukuthi asiphume sihambe siyodlala. Angizange ngathola ithuba, nodadewethu alithola ngethuba lokuthi areport kumama ngoba thina sikhule singabantwana sifihlela izinto eziningi singakhona ukukhuluma nabantu abadala ukuthi yini nani yenzakalayo empilweni zethu. Sahlala mangikhumbula kahle, sahlala unyaka oyi1 khona lapho samuva sayohlala eMadadeni esection 6. La safike sahlala khona bengifunda ngaleso sikhathi grade 4 beku standard 2. Mangikhumbula kahle yabe ku standard 2. La bengisuka ngiyesikoleni bese ngilate vele ngoba bengihamba ngenyawo distance ende kakhulu ngoba bengisuka e6 ngiya e4 ngenyawo ngifunda eZabalaza. Yeah. So ngithe ngilate kanjani ngesikoleni ngahlangana nobhuti engasho nje ukuthi mina bengimbiza njengokuthi umalume. So wangitshela ukuthi ufuna ukungikhapha ngesikoleni ngoba uyabona ukuthi sengilate. Ngathi malume akunankinga vele esikoleni bazongishaya, ngicela ukuthi ungikhulumela ukuze othisha bengeza ukungishaya. Wangithatha wangihambisa ngenye indlela engayijwayelanga. Ngamtshela malume le ndlela esihamba ngayo akusiyiyo. Wathi umalume hayi asambe ngapha le ndlela leyiseduzana ukuthi ungafika esikoleni. Yeah. Ngamlandela umalume sihamba kanjalo kanti ungihambisa uzozangikhiphela emahlathini. Mayifika emahlathini afika nginikeza isikhindi ekade seplastikini nommese awukhiphe awubambe ngesandla athi angigqoke isikhindi. Engicabanga ukuthi ngoba manje sengikhulile wayekade efuna ukungifihla ukuthi ngumntwana wentombazane. Wangena nami esigangini sahamba idistance ende. Masithi siyabheka sibona abantu abawu2 abazayo. Wathi ngingamemezi ngathula sandlula sasofika komunye umgwaqo obuya edrobheni usuke eNewcastle oye eMadadeni ngase section 6. Wangijampisa ngisakulawo mahlathi angale. Wafika wathi angikhumule ngakhumula ngacabanga ukuthi uzongizwisa ubuhlungu ngizwe ulo105. Khumula wenza lento ayenzayo. Ungaqeda wathi ngambheki uyabuya ngilale kanjalo ngingadliwa intuthwane. Ngithi malume mangithi ngasithinta ngibona into engazathi ubisi ephuma kimi. Ngisukume ngimbheka ngoba kasabuya umalume ngimbona ukuthi akekho. Ngigqoke ngithatha ischool bag sami ngihambe mangifika khoneni laphana kwakunama traffic cop. Kodwa ngokuthi mina angazi ukuthi lento engenziwa yona i right na ukuthi yenziwe kimi noma i correct, angitshelanga ngisho traffic cop.
ngandlula ngayikhaya ngafike ngatshela umama ukuthi mama into enza ukuthi ngingayi esikoleni njengoba ngibuyile umalume ungise esigangeni engihlangane naye bethe uzongikhapha ngesikoleni. Wafike wathatha ugwayi wakhe wawufaka kimi. Umama wangibeka embhedeni wangicheck wangithelela amanzi okugeza wangigeza. Makaqeda ukungigeza ayikho into ayikhuluma nami, ayikho into ayenza ukukhombisa ukuthi umsali. Okunalokho angifonela i-transport ukuthi ngiye esikoleni. Ngaqhubeka ngihamba nge-transport-ke esikoleni lo ngihamba nge-transport until samuva-ke kuleyo ndawo leyo. So ungakukhululimi solo malume uyamazi yini? Angimazi. Umqala ukumbona ngalolo busuku. Ngiqala angimazi ngeke ngimkhombe nokumkhomba anginaso nesithombe sakhe engqondweni yami anginaso. So ngalesikhathi usuneminyaka emingaki? Mina 9 years. Usuna 9 years. Sure. And then namuva-ke uyangavula icase uma kangenza lutho. Ngizwanga lutho. And then sasuka kuleyo ndawo leyo ebesihlala kuyo besinabo makhelwane nje obehlala back opposite yasekhaya kambo bani igama lakhe ngizolikhumbuza Nkosikhona. Ekhaya kube bekunezinjuba bakhe noma makhe bekuyi ngathi bekwemabothisha okanye uyi1 wabe bekayiprincipal angisakhumbuli kahle kodwa bekukhona uthisha umzali wakhe phakathi kwabo boyi2 obefunda eNewcastle High. Yes. So sahamba sayohlala esection 7 masihlala khona bengifunda standard 5. Bengifunda standard 5 masohlala khona ngisaqhubeka ngisahamba ngetransport. Then kwenzakale ukuthi njengoba ngiphuma primary sengiyongena high school ngafika ngafunda eZabalaza. Not eZabalaza I mean ePhendukane. Mase ngifunda ePhendukane ngafunda grade 8. Yes. Mase ngifika ka grade 9 umngani wami bekunontobeko no Oma abangani bekade ngiphila nabo. Yes. So bese bejola ke bona mina umjolo bengakafiki kuwo ngoba bengazi ukuhlukumezeka bese ngihlakaniphile lapho ngazi ukuthi lento ebengenziwa yena bengekho right. Yes. And then njengoba bejola uNontobeko bese ne boyfriend sike sahamba naye saya ku boyfriend esection 3 gama layo bekuzakhele. Masifika khona uzakhele bahlangana ngalezi zinto lezi zokuthi bekunemshado yokucula imshado so yena beculisa imshado. Yes. And then wajola naye kanjalo and then mina bengilongishelwa umngani kaZakhele. Yes. Umngani kaZakhele azange ngazwana naye ngoba ube nezintombi eziningi kangangokuthi bengibona ukuthi la ngizozuzisa ngumfana at the age of 15 vele bengisasemncane kwamina. So uma ngabe bejola sivakashele uyobona iboyfriend yakhe ngemkhaphile sifike sihlale mase kumele sibuyele emakhaya athi ke uZex ayi ngicela ukuthi nilale ngithi mina hawu kanjani ngoba phela sizoshaya emakhaya. Lo wavuma ngoba iboyfriend yakhe. Kwathiwa mina ngizolaliswa somewhere. Yes. Balala ke bona mina ngathathwa ngasiwa komunye nje umkhukhu ukuthi ulale khona. Komunye nje umkhukhu and then balale ke bona ngivalelise ngikhashwe ngisiwe khona kulomkhukhu lo ngifike ngilale. Ebusuku ngisalele kanjalo ngikhile ngaphakathi kodwa bangibonisa ukuthi khiwa kanjani kodwa yena kusho ukuthi uyazi ukuthi kungenwa kanjani. Noma ngabe kuthi uvalile ngaphakathi kunendlela yokungena. Yes. Wafika yena wafike wavula ebusuku ephethe iphanga. Ngambuza ngathi how senibuyile nizolala ngapha nanontobeko wathi amthule ngathula
mangibuza ukuthi hawu manje lento oyiphethe uyiphetheleni, wangishaya ngayo wathi ngikhuluma kakhulu, wathi angikhumule, ngakhumula wangirepha. Makaqeda wathi ngingakhulumi ngamtshela umngane wami ukuthi ungenzeni, wahamba. And then the following day ngivuke ekseni ngoba vele bengalalanga ubuthongo bokulala. Ish, khona ngikhohlwayo. No problem. During the night after sehambile, lo mngane wakhe lo bekangishela. Amthumele yena lo ukuthi akeze naye wafika wangirepha naye. So lo meyiqeda uboyfriend kaNtobeko athumela umngane wakhe naye ukuthi hamba uye kule ndlu le. Yebo. Should kahle bagrepha bo2. Yebo. Umngane uboyfriend kamngane nomngane wakhe. Yebo. Wafike wangirepha naye. Makaqeda ungirepha nazangalala wahamba. Ekseni ngabo 4 ngiye kuNtobeko ngithi phela sesikoleni asambi. Abe sagezwe yagqoka then bese siyahamba. Sihamba ngenyawo i-distance ende kakhulu. Safika emakhaya ngamtshela ngithi mina before singene egate indoda yakho ingirepile. Athi ke mina musungitshela ukuthi wena bomfuna ngithi mina yakukho njalo. Ungirepile ngirepanga yedwa. Ungirephe nomngane wakhe wangangikholwa. Wathi ke yena akazingeni lezo zinto ngoba akayikholwa yonke into engimtshela yona intazi yona indoda yakho lana ebusuku bonke. Ngathi akunenkinga. Ngeke ngamzonda isikhathi eside ngaphinde ngabuyisa inhliziyo ngathi ngimxolele ngoba azange azamthume. Yeah. Same year unyaka soyophela bese ngithene 16. Bese ngithene 16 ngikhumbula kahle. Yes. Basajola bona umngane wami lo munye oma noNtobeko. Yes. Ngikhaphe uNtobeko aye ku boyfriend yakhe beno Oma. Yes. Bese bejola kwenye indawo bengasajoli nozakhela. Yes. Then masifika e6 kungala bengihlala ngakhona before. La warishwa khona umncane. Cha, okay. Kukhona la ngirishwa khona umncane ngarishwa ngina 9. Yes. Kula ngarishwa khona ngina 9 la besihlala khona. Okay. So masiya khona babona ama boyfriend wabe kwi31 ku New Year. Yes. U96. Yes. Bekwi31. So masifika lapha yana sisa enjoya kube mnandi, basifundisa nokuphuza utshwala abafana siphuze, and then bese basiphelezela bekuyoshaya bo 12 sithi sifuna ukuhlukanisela unyaka ekhaya. Yes. And then sasendleleni kanjalo sihlangane nalomfana lo ohlala back opposite yala bengihlala khona. Okay. Before sihambe nasiphelezela uyasibona sikamantombazane sibayi3 athi uyasiphelezela usisa kuphi emakhaya. Then sendleleni laba bajahela ukuyekhaya ngibatshethi incane ngimela ngifuna ukuchama bathi wena bayangimela ngichame mangisachama mangisukuma basekho la ngichama khona sehlathini ngisukume mangithi ngiyabheka sekume lo I1 umfana lo back opposite nakini. Yebo. Yes. And then siqhubeke nendlela nomfana ngithi mina hawu babonile baphelele phatha kababonanga ngithi okay ngicela uqhubeke kungikhaphe ngoba sengihamba ngedwa ngiyasaba uyabo angikhaphe ngokuthi ngiyamazi angijikele endleleni masebona indawo enesiganga athi ke wena ngempela uzozofika ekindivela unganginikanga lento ngithi mina kanjani manje ngithi wena bokungathi ufuna umunye umngane wami bengihamba naye and then manje ufunani kimi athi ke mina sengifuna wena umngane wakhe akasekho ngithi ngeke ngikwazi ukuthi ngithandane nawe mina ngoba ngikwazi kudala ngithatha njengobhuti wami. Yes. Emva kwalokho kaqale kangishaye makangishaya ngithi ngiyabaleka angidonse ngesikipa angishaye nge2 feet ngiwe phansi manje waphansi agibele phezulu kwami magibela phezulu kwami angilume ihlathi mangiphenduka ungiluma ngapha mangiphenduka ungiluma ngapha uthe suka lapho angiluma indlebe yamashoda ngangile iphisi inyane encane phezulu. Ngiyabona la ngemuva nansi yasuka kancane. Yes. Wangiluma indlebe ngascreama kwaba khona omunye ubaba obayekade egqoke ijazi lesonto
wasondela weza waphosa itini then wangiyekela wasukuma wabaleka. Lo baba wangithatha wangisekhaya. Maye efika ekhaya wafika watshela umama ukuthi ngilimele and ngicishe ngarejwa. Umama wami wafeinta ngoba umama ube umuntu one-asthma enezifo nje eziningi zo like ezingamenza ama-chronics. So wafeinta and then lo baba lo wathi ucela ngithatha amanzi ukuthi umama azokwazi ukuthi abe right. Ngize nervous lab samsula ubuso. Emva kwalokho waphaphama wabuza ukuthi kwenzakaleni. Ngase ngamchazela ukuthi sibuya kuphi. Azange angithethise ngoba bona ukuthi ngilimele. And then ekseni savuka sayi police station savula icase. Umfana khona waboshwa. Okay, kwangcono ke lo waboshwa. Okay, ukuboshwa kwakhe ngisafunda isikolo uyangihlukumeza uze esikoleni uzongilanda khona ufuna ukubulala uphume kanjani ejele? Bathi uphume ngebail. Bangifone afona amaphoyisa ku landline asho ukuthi uphume ngebail. Okay. And then masephumile mangesikoleni uphathisa amaletha ukuthi mina uma ngafuna ukucima icase uzongibulala. And then ungikade gethini esikolo angisakhona ufocus esikoleni. Mangesikoleni mangiphuma kufanele ngibheke indlela engizohamba ngayo. Angithi bekunama gates ayi3 ngiphume ngelinye igate ongenani ukuze ngizokhona ukuthi ngiyofika ekhaya ngoba meme la kule gate engihamba le ndlela engihamba kuyo uzongithola and uzokwenza noma yini ayifunayo. Yes. And then kwagcina ke sekwenzeka ngelinye ilanga ngadecide ukuthi mama angisakhoni mina ngesikoleni ngoba lo mfana uyangilandela ngicela ungifunele esinye isikolo. Wathi umama okungenana ngiqeda unyaka ke and then ngonyaka olandela uzofunela isikolo. Kwaba ne-event esikoleni. Kune-event esikoleni wafika abazali wafika umama wabakhona wafika umfana ngamkhombisa umama ngathi mama uyambona nanga. Wathi umama manje sokwenze njani? Ngathi angazi kodwa kufanele kube nento eyenzakalayo ngoba lo muntu lo ufuna ukungibulala. La angangithola khona uzokwenza sure ukuthi angibulala. So ngicela ukuthi uzame ukuthi ongenani ke ngihlaleke kulonyaka ngizobona next day ngimane ngiphinde yona le standard engisifundayo ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo ngoba ngiyasaba ke esikoleni. Umama wathi ke angengikwazi ukuthi ngiyeke isikolo. Ngazekela ke mina isikolo ngahlala ekhaya. Ngase ngiba umuntu ke obhemayo ophuzayo of which namanje ngiyabhema ngiyaphuza. Angazi ngize ngiyeke futhi angiboni ukuthi ngizobeka utshwala nogwayi because izinto ezingenza ngibe calm uma ngabe ngisitholile. Yes. And then fast forward after that ngiyekile isikolo ngezwe kuthiwa umfana bamgwazile wafa. Washo. Okay. Yebo. Kodwa ke mina bese ngifuna ukumplanela ukuthi ngithathe isibhamu sabhuti wami semthethweni ngimdubule ngaso ngoba isefika bhuti bengakhiwe. Ngoba benginokumbona elayisha abantwana ngakhona ngala ngihlala ngakhona. Yes. So ngajabula mangithola ukuthi akasekho emhlabeni sengizokhona ukuthola iclosure. Yes. Okay. Then ke after that after few months ngajola nomunye umfana behlala eLista. Bengijwayele ukuthi ngimvakashele ngazi family yakhe ngazi nomfowabo mangiyile khona even nogogo wakhona bengazi. Yes. So mangijola naye igama lakhe bengimbiza ngoMpini and then umfowabo uMandla. Yes. uMandla ube umuntu ebengimkhonze kakhulu kangangokuthi bengimthatha njengomfowabo womuntu engizwana naye ngimkhonzile. Kodwa ngelinye ilanga ngiyekhona ngiyobheka umuntu engizwana naye ngamthola engekho and then ngathunyelwa ukuthi angiyombheka kuMandla la sehlala khona esitendeni sakhe. Mangifika khona wathi hayi angilinde kancane uyabuya. Ngahlala ngalinda kwaze kwaba sebusuku and then mawuzosuka lapha yana ahlala khona ubuyela eKhabompini kuyi distance and kuyisiganga and makusebusuku kunezinto ezenzakalayo kurejwa abantu kubanjwa inkunzi kubulawa abantu. So wangitshela ukuthi yena ngichoose ukuthi ngiyobulawa abantu abaningi rejwa abantu abaningi ukuthi ngilale la
ngoba phela mangabe ukuthi ngiyahamba ngizolimala. Yes. ngalala ngigqokile, wangikhiphela umesi wangikhumula, wathi-ke ucela ukuthi ngingatsheli umuntu lento esizoyenza, naye amtshela umfowabo kungcono ngoba izokwenziwa uyayi-one kunokuthi yenziwa abanye abantu abaningi. Wangireyibha, wangiphindelela kaningi kwaze kwasekuseni. Yes. Ngazihambela ngayombheka umfowabo, ngamtshela ngathi umfowenu ungireyibhile. Wayivula necase? Angivulanga. Bengi-expect ukuthi yena mangimtshela mhlambe khona into azoyenza anginikeze support. Yes. Okunalokho kwaba ngathi into e-right or enormal nje la yenzile. Azange ngibe nepower yokuthi ngihambe ngiyovula icase. Ngasitshela nje ukuthi kushuthi empilweni yami lento enzakalayo into engilandela into kahle kahle ekumele ngijwayele ukuthi inormal. And then after that ngakhula ngaba mdala, ngazosihlalela eGoli, senginaye nomntwana, ngifuna ukuzosebenzela ingane yami. Kangangokuthi ngaze ngathola umuzi, ngathola indoda. Yes. Ngahlala nayo. Yes. Ngaba nomunye umntwana wesibili khona ke manje la eGoli. Kuyo nendoda. Yes. Mangifika ngizohlala, ngahlala emkhukhwini kuma formal settlement. Nendawo Isezama impilo khona eGoli. Khona la eGoli. Okay. Yeah. So mangihlala lapho ngihlala usisi wami wagcina seshona, mayishona usisi ngabhalisa indlu ye-RDP ngenamba yomkhukhu wakhe, ngathola indlu ye-RDP, ngihamba ngohlala lapho kuleyo ndlu leyo. Yes. Ofishi la ngihlala khona manje. So uma ngihlala lapho kuleyo ndawo ngathandwa abantu bangijabulela, ngaba umuntu nje ukuthi sengiyazi nginabo makhelwane. Ngagcina ngaziwa abantu abaningi ke bangijwayela ukuthi okay usisikhethiwe, bangibiza ngosisikhethiwe. Yes. Kunomfana abathi uTitus usebenza private hospital. Yes. Uyinesi. Ngimjwayele kakhulu. Ngelinye ilanga ngiphume ngihamba noKarabo omunye umntwana engamsiza ngendawo ukuhlala exoshwe boyfriend uhlala eLimpopo. Yes. Ngiphume noKarabo eya ku boyfriend yakhe uSly oyiphoyisa. Yes. Sihlala sithengele ama flying fish siphuze, then later on ngabo 10 bese ngithi mina ngihamba ngendlini ngifuna ukulala ngishiya umama enomama ke correct. Yes. Bese bangiphelezela ku Karabo noSly bangibeke ngasebridgeini. Yes. Kanti kuza uTitus athaya samsana kwavele sihamba direction e1. Yeah. Sihamba athi uSly hayi ngoba usuhamba nomuntu engimaziyo vele niniqhubeke nendlela thina siyajika nomuntu wami. Yes. Ngihambe naye lo bhuti size sofika ngala ngihlala ngakhona. Ngithi mina sengiyakhuphuka ke, mina ngihlala eflatini phezulu. Ngithi sengiyakhuphuka mina ngendlini umama akekho right. Bye bye. Uyangilandela ukhuphuka namama steps. Uthi hayi mina ngifuna ukuzolala la kwakho. Ngithi ana ngicela ukuthi ungaba ngumsindo umama ukhona akekho right. Athi yena hayi man ngicela uvule ngifuna ukuthi sizolala la kwakho. Ngithi cha ngcono okungenani athi ngikukhaphe kancane ngoba umama mengavula umnyango la akuzuba right ngoba uzongibuza ukuthi ngizokwenzani nabantu la endlini engekho right. Sisahambile kancane about maybe 200 meters khona same street. Yes. Ngithi mina sengiyajika, wangibamba ngiphula isandla. Wakuthi Wangitwist isandla. Kuqhamuke omunye umfana abathi ngimkhohle ngizomkhumbula bethandana noZindle mangimkhumbulile. Kuqhamuke yena abuza ukuthi uphi uZindle, ngithi mina ungibambile lo athi uphi uZindle, ngithi mina ngimgcine ehleli nabo Edi, so angazi noma uhambile wayakhona na wayophuza khona. Bese lo mfana okay ngithi ngicela ungisize lo bhuti lo uyangiphula. Wathi yena yangizingena indaba zabantu abathandanayo. Ngithi angithandani naye, wahamba washiya kanjalo.
and then esishiya kanjalo ngithi uyangilimaza ngicine sengimluma isandla uyabona mangimluma isandla wangikhipha ngawa phansi mangewa phansi kuseduzane nemikhukhunyana kunemkhukhu ngapha esayidini ngabantu abarentile and then ngapha ama flat ngithi wenzani akhipha ugwayi wakhe athi ucela ngemsakhe estradini kunabantu somewhere eduzane baphuza abahleli kukhala iredo athi ucela ngemsakhe ngithi cha ngikwenze lokho mina wenzani lento yenzayo ngikujwayele ngikwazi ngazi ngisho nomuntu othandana naye umzalisa umntwana yini lento yenzayo emsebenzini la usebenza khona wenza nje athi angikho emsebenzini ungangitsheli indaba zomsebenzi mina ngila yenza lento engicelayo ngithi mina ngikwenze lokho wangiklinya and then ngambamba ngamadred mangimbamba ngamadred kuqhamuke isitabane sorry to say isitabane omunye umfana ogay yes igama lakhe uObakeng aqhamuke athi nenzani lapho ngithi mina lo muntu ufuna ukungirape angithole ukuthi sengiyakhala abesathi hawu bhuti wami umuhle kanjena owayenza so athi ufuna ngilale nawe na kwathi lo uObakeng ayi mina ngiyahamba ngoba ngeke chomi ngimele lento le mayihamba ngabambelela kwela ngemuva esikipeni ngahamba naye angisayi endlini ngoba ngibalekela ukuthi umama wami ngingafike ngimnokhele lo muntu mayengangithola ngilandela uzofika ngibangisa umsindo ngapha mama ke correct ngihamba noObakeng ngafika sahlala somewhere la ajwayele ukuthi ahlangene nabangani bakhe baphuze khona ngafike ngakhala ngahlala kwaze kwasekuseni ngabachazela istory Obakeng wasifakaza naye ukuthi uthole kwenzakalani phase 2 wathi umuntu ngabomthemba and then ekseni ngihamba ngaye endlini ngafike ngatshela ubaba umntanami ngoba naye wayengeke sendaweni zakhe uziphuzela mase ngibuyela ngamthola sekakhona ngamchazela ukuthi kwenzakaleni wahamba umconfront alomfana wambuza ukuthi kwenzeni wathi uyaxolisa and then mina ngangakakhulumi naye ngathola inamba yakhe kwentombazana bathu uvathiswa ngathi ngicela ungipha ama number kaTitus wangipha ngam-WhatsApp ngathi yini lento oyenza izolo awukwazi ngisho ukuthi uze kimi uzoxolisa wathi uyaxolisa bekadakiwe uzokhuluma nami uzongifonela late and then kwaphela boma 3 hours wangifonela wathi kahle kahle ngicela unginike ama details ukuthi kwenzekeni izolo angisakhumbuli kahle bengidakiwe and ngathi bangifayela ama drugs la ngibuya khona ngicela unginike ama details ngamtshela ngarekhoda yonke into efonini in case if uyaphika yes ngamtshela yonke into ayenzile and then abantu mangibatshela babengiphikisa bathi wayengeka azayenze lonto nentombi zakhe lwamuntu lana ngangenzani mina yinja ngathi uyifuna kimi futhi nje into engaba athiwa mhlambe ngaba irape angayenza kumuntu abamcabangeli lonto le okay nga-understand ukuthi vele ayimfaneli kwabanye abantu but mina ngiyayazi ukuthi uyenzile lento naye uyazi ukuthi uyenzile engicabanga ukuthi ukusaba ukuthi uzoboshwa wangifonela lethi ngabo 6 wathi useshayisile ucela ukukhuluma nami ngedwa ngambona sekamile lephezulu estradini sami wafuna ngahamba ngaya kuye ngakhuluma naye waxolisa ngamchazela ukuthi ngikhule ngirape lento yenzayo angiyithandanga yes wathi uyaxolisa ngathi hayi ngiyaxolela ngoba mhlambe ngenzeka ukuthi senginuka yona irape ngiyaxolela yandlula lonto leyo abantu abaningi sebeloke njalo uma behlangana nami sebeloke bengibuza ukuthi ha wena sizwa kuthiwa wena uthe uTitus ufuna ukurape ayi cha kodwa uTitus ngeke nje azarape wena uTitus siyamazi uneintombi zakhe ezinhle kabi ake siphindele emuva before sifika la kuTitus ngathi kuningi okwenzeka lapha emncaneni bakho so usisi wakho yena usalikhumbula nilolu daba lalo baba owayenirape umfundisi enirape izingane nebaningi uyalazi so nike lixoxeni naye siyaxoxa ngayo I forgot ukukhuluma nangalo sisi wesikhothisi isitho sangasese kuningi kakhulu kuningi wakuveza futhi ukuthi nini nosisi wakho mhlawumbe mangathi uma ngase uthube kumbukele ekhaya uyazi ngoba even noma ngabe kuthiwa ukhona naye la ngabe uyayifakaza le uyayazi nje kahle ngoba ngimfonele ngicene ngimthole efonini
ngiyakhumbula ukuthi asimfonele kwabo ukuthi thina ayichaza ithi asibafonele abantu kube ukuthi umuntu kube uyena oyifikelayo. So uma umthinta uyazi ukuthi uzela. Uyazi ngamtshelile. Bengifisa ukuthi ngize naye wathi yena angeke akhona ngoba umntwana uzophuma ngo-1:30 esikoleni. Okay. Uyayazi and nale yalo sisi engikhohle okuningi manje. Awusixoxele ngaleyo yalo sisi. Kwenzakalani? Hayi besijwayele nje ukuya kwakhe siyovakasha kwakhe ngoba sazi ukuthi umuntu ubethanda ukuba nezinto ezimnandi besipha futhi njengabantwana. Into esimnandi yes. So ngelinye ilanga bengihamba noNcamisile. uNcamisile uLosarejwa naye ulababa. Okay yes. Bengihamba noNcamisile nosisi wami masifika khona sidlale njengabantwana asibize so yi3 avala umnyango unomntwana omncane. I think ngokubona kwami mhlawumbe umntwana bengakayenzi 2 months. Yo besemncane. Besasemncane ngoba esanda kahlahla into besiyithanda lapho kuyohlala nomntwana. So leyo nto leyo yokuthi sihlale nomntwana ngicabanga ukuthi ngoba ekhaya mina bengilasborn ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi mhlambe bekwenziwa ukuthi akekho umntwana omncane kunami ekhaya. Bengilasborn. So bengijabulela nje mina ukuhlala lapha yana. Ubejwayele nokuthuma esitolo somthengela cold drink masibuya asithelele siphuze amakhekhe ama-snacks yonke into. Ngelinye ilanga azokwenza lento le ukuze asivalele endlini nathi asingazi sesijethi mhlambe sazi ukuthi abantu abadala mabevalela abantwana endlini khontero ngabayenzi mhlambe siganyile wayavala maybe uzoshaya khonto esiyenzile. Mayevala umnyango usuka lapho yakhomula ulala esponchini. Lala phansi esponchini. Yebo. Abesethi ke ubani ufuna cold drink. Sithi sonke yithi. Nami ngithi yimi nomunye athi yimi nomunye athi yimi. And then besathi ke ebesathi ke ngicela ofuna ukuqala ke nizokhotha la asikhombisa asikufundise nokuthi sikhothe kanjani. And then bese ke uqala usisi wami akhotha isitho sakhe sangasese akhotha udadewethu bese ngibuza mina ukuthi manje udadewethu ngoba ekhothe wani yena ozothola i-cold drink iqala na athi yena nizothola nonke angithi naye meqeda kuzozomunye mase seniqedile ngizonithela i-cold drink akhotha athi hayi sengiright akuzomunye kanjalo sasakhotha sonke masiqeda bese kuyinto lento sijwayela ukuthi mase lapha siyazi ukuthi sothola i-cold drink bese sembuza ukuthi namhlanje asikhothi na ukuze sokwazi ukuthola i-cold drink. So usisi lona ngendlela engimcabanga ngayo ngamehla menqondo ubekhohlakele. Nami ngibona lokho. Ubekhohlakele especially umuntu osifazane uyena umuntu obekufanele ngabe yasiprotect asingabantwana. So isizathu sokuthi enze lento namanje nje ubumdala nje awusicabanga ukuthi kwakuyini awazi. Angazi ngoba benomntwana omncane. Umntwana omncane intamo suke ingaqinanga uma ngabe umbamba ikhanda lenza so besasemncane umntana akhe so izathu angisazi. Ngoba ubenanendoda futhi bejwayele ukufika lapha kwakhe. So akekho umuntu omdala naka namxoxela lo daba. Akekho. Ngikhane ngikhuluma manje ngoba umama eseshonile. Olalo ngibengakhona ukukhuluma ngoba umama bekube umuntu onesifo senhliziyo asthma izinto eziningi. Bengisaba ukuthi ngizoveza lento mhlambe ngithola podcast ngikhulume ngayo bese kuba ukuthi ngibulala umama. Umama ushone nge-28 zaka April. Kuyona lo nyaka. Ngikhona nokukhuluma nobhuti wami ekhaya nosikwiza wami ngabatshela ukuthi mina impilo nami ikhule kanzima kangakanani because sengikhona ukukhuluma manje. Sonke lesikhathi ubuyigcinile lento ngaphakathi ngoba uzama ukuthi uma angayazi nokuthi uzama ukuprotect yena ukuthi mhlazane yizwe ngamlimazi. Yebo, kodwa i-boyfriend yami bengitshelile le bengizwane nayo ngo-2004 ishone ngo-2021. Iyona beyazi ukuthi empilweni yakho kwenzakalani. Uyena umuntu obeyazi yonke into. So usisi wakho yena sinjani isimo sakhe kuyona yonke lento eyenzeka because ngicabanga ukuthi yena udlule kuma rapper u2 la inandreshwa no2 khokubona ilo kalo baba umfundisi plus nalo kalo sisi wenkhothi isitho sakhe sangasese. So isimo sakhe nasinjani usisi wakho uthini yena?
usisi akakhulumi ngayo ngaphandle kokuthi kube yimi engikhuluma ngayo kuqala bese siyakhuluma ngayo. Kusho ukuthi yena ayimhlukumezanga kakhulu ngoba kwagcina ukwenzeka ngaleso sikhathi azange iziphinde yenzeke. Mina ngicabanga ukuthi ukufika kwami la eGoli bese ngingcono ivuswa kakhulu ulo mfana lo uTitus lo oyimeliness ivuswe kuye ngoba ngihlangane naye last month. uTitus uyenzeni yonke lento akayenzile 2019. Into akuyonto endala masle 2019. Okay, uthe uhlangane naye last month. Yes. Mangikhumbula kahle ngathi bekuyivikila la ngoboyi 20. Yes. April. Ngihlangane naye ngakhuluma naye ngamtshela ngathi mina ngiyathukwa mina. Ngicela ukuthi uzame ukuthi utshela abangani bakho ukuthi wangenzani. Ngiyathukwa. Angithandi lento yokuphila kabuhlungu kanjena ngoba ziningi izinto engidlule kuzo and then wena ufana njengomuntu ongazange uyenze lento. Mina ngumuntu okhohlakele ngiyathukwa ene ibhlungu lento ngoba nanoma ngithi ngizama ukuthi ngidlule kuyo ngiyathukwa. Emva kwalento wangenza yona kube nezinto ezilandele ngemumva ungifakela amabhadi phezulu kwalamabhadi benginawo. Wathi ngizama ukuthi ngibe right kodwa angikhoni ngoba emva kwakhe kunomfana bambiza ngomgqumeni igama lakhe ngizolikhumbula naleli linye ngikhohliwe. Uhlala ngala ngihlala ngakhona ebehlala nomama umntanakhe ebe pregnant. Kwafika umngani wami omunye mina ke bengizamela ngakasebenzi ngisidayisela utshwala. Yes. So mayefikile endlini umngani wami benokuthenga amabhiya aphuze. Umgqomeni wafika wabona intombi washela bathandana. Same night bathi bacela ngibaphi stay balala endlini ngangaba nankinga. The following day wahamba umgqomeni walahlala khona. Umuntu othanda maskandi enamadrada amancane athizwa bembiza umgqomeni. Yes. And then the following week yabuya usisi uyangibuza ayibo uphi umuntu wami ngithi hayi ngimbonile lezansi egqoka ishort athi yena ungayenza naye plan ukumbiza ngithi mina ngengikwazi ukumbiza ngedwa ngoba kuzobonakala phela uyazi nawe ukuthi uhlala nomfazi. Uyabona ngifuna ukuthiwa kusasa ngabiza indoda yomuntu ngibizela umuntu ngcono ngizothatha umuntu engizohamba naye sombiza. Kunomfana ke ebeqashela lapha endlini igama lakho Sinethemba ngimbiza Sinethemba asambe sobiza umgqumeni uyambiza uNtombo Xolo athi ke okay akunankinga sister ngilinda kancane khona into engisayenza ngimlinde kancane meqeda bese angibiza athi sambe. Siphume mafike ezantsi athi sister mana la ngoba manje angifuni bakubone lapha ngizoya mina ngomlanda. Wahamba wayomlanda wambiza mina ngababona bayeza ngahamba ngaye endlini ngangena bangena boyi2 umfana lo wangena eroom lakhe then sahlala ke thina sobathathu. Wathi sister yesha nginamali ngibroke ngihole ngolesithathu ngicela unginike amabhiya ay3 ngiphuze. Sorry. Ngizobhadala next week Wednesday ngithi akunankinga ngiwakhiphe ngibanike baphuze. Bese ngibatshela mina ngithi angilalanga 2 days lendlulile njengoba nazi ukuthi ngiyazizamela. Ngicela ukuthi ngilale ngizovuswa icustomer malinoka bathi bona banankinga bazihlalele baphuze. Mase ngiphaphama ngiyakhunyulwa. Already iphenti beselikhunyuliwe bengigqoka iskate. Angazi ngizothi ubengenzani noma ubengidonsa kodwa khona into engivusile eyenza ukuthi ngiphaphame. Ngoba ikhanda lami belila esofeni kodwa mase ngiphaphama seliphakathi nendawo inyawo seyilengela phansi kunokhona couch endlini. Yeah. Ngimbuze wenzani ngangigqoka iskate eside kumnyama endlini. Athi ke ayangenzi lutho. Angenzanga lutho. Ngakwata ngambamba ngamadred ngamshaya.
ngamdonsa ngamshayisa ebondweni wahlala esofeni ngavusa lo olele mangiphapha intombi yakhe idakiwe ilele dakwe kushuthi lo tshwala bebaphuza mangimpushela esofeni avuke lo ngithi uyabona indoda yakho yenzani abuke uxakekile uthi why lo anqunu indoda yakhe inqunu mina isiketi sida kubonakala ukuthi angigqokile into ayibonayo makhanyisa umntwana ngoba umntwana wavuka nomntwana ona 13 manje okay bekana 9 years ngaleso sikhathi yes mayevuka uzwa umsindo kashaywana kuyaliwe endlini akhanyisa ilight yase sitting room bese labona iphenti yami lapha phansi bese abuka akabuzi athula abuke kanti ngelakhe kuzonokha umfazi wakhe ngitshela umntwana uthaka yomvulela mayemvulela uhamba nomngani wakhe intombi yomngani wakhe kusho ukuthi umfazi wakhe umama ulokhuzana umngani wakhe intombi bayi3 mabengena babuza ukuthi kwenze njani wayonqunu ngithi sisi indoda yakhe befuna ukungirepa wangibelieve ngaleso sikhathi sakhuluma mchaza lonke ama details ukuthi kwenzakaleni and then ngiyamtshela ukuthi uthandana nalo akathandani nami ukuthi ubengifunani mina ngimazi ngoba nayi intombi yakhe ngiyaqala ukuthi ngimbone nje namhlanje because bengimazi ngibiza ngomkhaya engihlonipha bengasho ukuthi emkhaya uthi sisi yonke lento ebefuna ukuyenza kimi ngimazi ukuthi befuna ukuyenza usayini ngoba mncane kunami kokuqala intombazane ithi hayi sizoyikhuluma lento lena ithi ngifonela ubhuti wakhe kwafonela ubhuti wakhe uhlala phase 4 mina ngihlala phase 2 weza nangempela ubhuti wakhe mayefika athi ubhuti wakhe ucela ukuthi ikhulunywe lento lena ngoba manje akusiza ukuthi mhlambe kuze kugcine kubizwa amaphoyisa ngoba ayikho into embi ayenzile kangako bacela ukuthi ikhulunywe mhlambe mangabe ufuna ngigeze igama lami bazokwenza lokho ngathi angifuni imali lo ngifuna khokhele bonke labantu abangihlukumeza ngifuna khokhele ungihlukumeza endlini yami ngifuna khokhele bonke labantu abangihlukumeza ngathatha ifoni ngabiza amaphoyisa afika amaphoyisa athi uphi ngathi lapha endlini ngoba ngimkhiyele ngabakhela bonke mangabe kufika amaphoyisa ngathi akuphuma umuntu la ngisawo athena amaphoyisa la ngaphandle eza amaphoyisa amfaka ama handcuffs sahamba nawo icase ngayivula vele sebamvalele yes ngavula icase then ngathathwa ngasiwa ku counseling and then ngabuya endlini so after ukuvula lo case kwaphela 2 days bangifonela bathi bafuna istatement ku witness yes basenza statement ku witness ebonile usisi lo uthandana naye basenza statement nakumntwana ukuthi lo kakubonile ubonile yes ubona ubhuti ongaqokile yes ubona iphentami iphansi into ebebezifuna kakhulukazi lezo bangasho ukuthi umntwana uvuke sesilo ayikho into ethena ayibonile nosisi ubelele uyabona and then mabethatha istatement kuyiwe court ngeTuesday Monday bafike ifamily ya labantu laba bazoncenga ukuthi angicime icase ngathi angifuni bathi manje senze njani ngathi lutho angengikwazi ukucima icase mina aniyazi ipeni engidlule kuyo so ngiyacela nje ngicela ukuthi ningaloku neza kimi ngoba ngengikwazi ukwenza lokho ngoba even umama umntanakhe uyayilokeza endlini ezongincenga ngithi ngingikwazi sizophinde sikhulume and way pregnant ngoba ngafuna ukuthi aphatheke kakhulu sizophinde sikhulume kodwa okwamanje ngikhona and then Tuesday sengithola i-call intambama ngabo 2 kuthiwa Khethiwe ukhuluma no constable bani besifuna ukwazisa ukuthi magistrate ideclineile icase yakho kuthiwa akunabo ubufakazi obuphelele ngakhala ngabeka phansi ifoni angizange ngisafuna nokuza ukuthi uqhubeka uthini ngabeka phansi ifoni ngahamba ngaye toilet ngayokhala kakhulu mangiqeda ngathatha ifoni yami ngagqoka icathulo ngaphuma ngakhiya ngingazazi ukuthi ngiyapi ngazibona nje sengifikile eBhara ngabona ukuthi ngoba ngila eBhara ithi ngisale sengena ngiyokhuluma nomuntu ngangena ngafike ngakhuluma nomunye usisi ngathi kwenzakala into so bengidinga ukuthi ngathi ngathola icounseling
bangitshela ukuthi angiyethuthuzela la bekade ngiziswe khona ngosuku lolungizana amaphoyisa ayakhona. Ngafike ngakhuluma nabo ngabatshela isimo sami yonke into, bangibhukhela enye appointment, bakhuluma nami bangitshela bezoshayisa bafuna ukukhuluma nami kahle, bangenzela appointment ye2 days ukuthi ngiphinde ngibuye. And then ngabuyela ku-counseling ke bengilongiya-ke up until ngizizwa ngathi ngibangconywana, ngabatshela ukuthi hayi ngizizwa ngi-right, ngeke ngisakhona ukuza ku-counseling, uma ngikho right ngizophinde ngibuye. And then ngonyaka olandelayo 2023 ngo-April le eyango 2022 yenzeke ngo-August. Yes. Le yango 2023 yenzeke ngo-April. Okay. Shuthi bekuyilong weekend yabo yi-26 27 uyayikhumbula? Long weekend leyo ya. Yes. Lo long weekend leyo ngiyadayisa ngiyazamela ngingalali futhi nakhona for 2 days. Kuyi-Saturday ke manje. Shuthi angilalanga from Wednesday, Thursday, Friday and then Saturday ngizwa ngikhathele. Ngithi namhlanje ngizosheshe ngilale ngoba ngiyeza ukuthi angilalanga for 2 days nasemina ngisithola isikhathi esanele ngoba ngiyalala mhlambe lo 15 minutes umuntu uyafika ngizocela ibhiya. Uyabona? And then ngilale ngalelo langa early ngithi ngikhathele kube nento ethi hayi man uthongo ngiyabuza kufika mhlambe ngoba ngilambile. Ithi ngihambe ngiyozithengela something yokudla. Ngiphume ngihambe ngiyothenga ivorsi. Le umfana okhona wenza ama chicken dust, wenza nevorsi ekhoneni. So mangifika lapha yana ngimthole ukuthi useyavala, useqedile, usefuna ukuhamba. Ngithi mina untwana awunayo ichicken evuthiwe wathi akanayo. Ngithi ivorsi ke elihlaza ke okanye elivuthiwe wathi hayi elivuthiwe alikho khona elihlaza lisendlini. Ngithi ngicela ungilandela ngiphethe imali engaka. Ahamba endlini abuye phethe uplastic. Mina ngijampa umgwaqo ngincane ukuma isikhathi eside emgaqweni ngoba ngangiphuzile kakhulu futhi not kancane. Yes. Kunomfana bathu Jackie be celebrate ibirthday yomuntu azwana naye. So wathenga utshwala omningi kakhulu saphuza wathi celebrate ibirthday yomuntu azwana naye. So ukuya kwamendlini ngithi ngiyolala, bengithi ngiyolala ngoba ngikhathazwa ukuthi ngiphuze kakhulu. Yes. So ezomfana uma yeza lo mfana ungilandela ngemuva ngibuza ukuthi nayi black, ngithi mina iphelile khona yayinekene. Abesathi okay ithi ngithenge i-black la then ngizokhuphuka na ngizokuletha into zakho. Angena thenga i-black mina ngikhuphuke ngendlini ngifike ngene ngihlale phansi ngimlinde. Afika beku plastic phezulu kwekhabethe ahlale phansi. Mayihlala phansi kungene intombazane bathu uNthapsengi. Angena athi ma oledi ngibiza ama oledi ngikhathele ngidakiwe. Ngifuna ukulala siphose esofeni alale. Umthwana lo mfana. Then emva kwalokho umfana athi hayi sister ngicela ukuthi ngishayele amabhiya la endlini yakho ngicela ngikhansela umusic, ngimkhansela umusic. Esahlele kanjalo kungena umunye umfana osewashona ushone last year ngoDecember. Ushone last year ngoDecember. Angene athi uzophuza na ibhiya kusho njengoba ethenga lapho umbonile wakhuphuka. Bahlale boyi2 kungena omunye umfana oqasheke emkhukhwini bathi uSnethemba. Angene naye athi sister awunayi black ngithi anginathi laba bayithathephi ngithi angibazi bayithenge kuphi. Kodwa ke wena mangabe uthi ufuna iblack ungaphumeza amasamoya. Athi na ngicela ngiphuzisa bathi akunankinga ngemhlali phansi. So esofeni mabehleli mina ngirelax esofeni ngibeke inyawo. Umfana lo owevorsi uhleli enyaweni zami. Laba bayi2 bahleli la ngithi khona couch. Bahleli la komunye usofa, omunye uhleli ngasekhanda, omunye uhleli ngaseinyaweni. Shuthi le ntombazane iphakathi nendawo ilele. And then baphuze bayiqeda ibhiya, mabaqeda besathi lo umfana uakhona belandela lo mfana ufike eqala athi ngicela unginikeza ama-Heineken ayi3 ngoba ngizwe ngathi uthi une-Heineken. Bese engineza 100 rand ngihambe ngekamereni ngithatha i-change. Mase ngibuya ukuthatha i-change ngibathole sebesengasemnyango. Sebengilindile. Hayi bangilindile singibanikeza amabhiya banikeza i-change. Ngivule fridge yami yakhiwe, ngivule ifridge ngikhipha amabhiya ngibanikeze ne-change.
bese bayaphuma bayahamba. Only to find out ukuthi khane ngiyibona manje ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngesikhathi yenzeka angibonanga ukuthi kahle kahle ngicabanga ukuthi kube semqondweni wami kwenzakaleni. Uma ngibuya ngithatha ivorce eplastikini ngiyamangala manje kune-chicken moslana. Mina bengithe ngifuna ivorce. Kune-chicken nevorce. Ivorce ngiyi-braai fast ngiphake ngidle. I-chicken ngithathe ngifake efrijini. Ngithi hayi ngizoyibuyisela kumnikazi wayo ngizange ngathi ngifuna i-chicken angifuni kusasa azongifuna imali ngoba mina ngithe ngifuna ivorce. Yes. Okay. Then bese ngithi ithi ngidle ngihlale phansi ngidle mangiqeda ukudla ngibeka iplate phezu kwefridge bese ngilala khona esofeni. Ngipapa mase ngiyarejwa. Ngipapa mangiyarejwa. Ubani ke okurepay? Ulo mfana wevorce. Igama lakhe bambiza ngoFiko. Uyangirepa. Lo oze namabhiya u2. Hayibo. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ngimbuza imibuzo akangiphenduli lokathi akangenzanga lutho. Mangimbuza ukuthi ngikhumule nini ngikhumuleleni why nawe ungaqhokanga. Masabuzana kanjalo ngoba siyashaya uthi endlini avuke lo ntombazana. Umntwana wakho lo fike walala. Yes. Avuke. Mayevuka sicino namalight wami mina ngilala ekhanya ngivele ngalala nje. Kukhala nanomusic. Ucika uvala icomputer wacima ama-light ukuthi uyazelaphi i-light yase-sitting room icinywe yaphi ngoba ifihlekile angimazi wacinga waze waba nesikhathi sonke sokuthi kube emnyama. Yes. Maye mbuza untombazana ukuthi hayibo why unqunu angimenzanga lutho mina angibuza ukuthi umenzeni ngithi why ungaqhokanga ayangimenzanga lutho mina ngimbuza why ungirape wena ngoba ubophezulu kwami wenza lento oboyenza uphaphama uyenza athi mina ngikwenzanga lutho mina yangisukela ngakwadi ngaye drawing ngathi ngithatha umeso wangihlangabeza ngathi ngiyamhlaba ngangithi ngifuna ilihlo ngageja ngahlaba la kwagcwala igazi endlini wangibamba lapho nginqune ezantsi yena unqunu yonkinto ukukhumule yonkinto sele naked even icathula lasigqokanga. Umntwana waphuma ekamereni sisalwa. Wafika wakhala. Ngabe ubumnyama kumnyama uthi ciniwe silwa ngobumnyama. Intombazana le iphume isuke actually yonke into eyenzeka lapha yana ingihlukumeze kakhulu ukuthi sekuphinde kwesithu endlini yami kusho ukuthi angikho safe la ngihlala khona. uNthapsengi athathe uAngel baye kamakhelwane beyocela usizo. Omakhelwane bafike bame eminyango babukela. Azange baze basondela. Acela uAngel ukuthi ngcona alayite uAngel. Inja le iloku yakhuluma ugwayi lokuthi athi ke mina ngenzanga lutho mina athi usuka lapha athola ichance okugqoka ibhloko ngoba umnyango sovuliwe wabaleka. Wahamba ngafonela amaphoyisa aza afika shutha impahla ezasala kwaba ivesti, iskipa, ijakhethi, amateki. Basithatha bahamba nazo ePolice Station ngavula icase waboshwa the following day. Mayeboshwa mina ngathathwa ngasiwa eBhara kwathathwa ama-DNA nakuye wathathwa ama-DNA namanje sisalindile. Isinesikhathi singanani ke lento? Yango 2023. Umseshi ophethe icase uhlala ngifonela uthe ifayiliwe icase yami kwamanje wenzela ukuthi ingavalwa kulindwe nama-DNA. So lo mfana kuphi njengamanje? Ukhona. Phuma ngebail. Angimazi. Ngatshela nje ukuthi uphumile kodwa uthi uphumela kanjani angazi. Usayithengisa inyama? Angisho. Usayithengisa inyama? Swayeka lapho. Wadutshulwa angisakhumbuli noma beku DCL okanye last December ngisakhumbula but wadutshulwa
angazi udutshulwa ubani kwakwenzakaleni. Ngathi ngenhliziyo ngangcono kube kuthiwa labo bantu abamdubula ngangcono abamshaya ispine azoyekela ukurape ngoba iqolo ngelisasebenza. Ngendlela inhliziyo yami yayijabule ngakhona. Ngangithi ngabe ngcono ube kuthiwa abamshaya ispine angafi aphile. Ngihlangane naye ngimtshele ngithi bakuthola lo Clever balingana nawe. Lento leyo ukuthi uhlukumeza umuntu wesifazane ngeke uzuphinde. Mawubheka imbangela yalama-rape angakalokho ekulandela kungaba yini? Mawubheka wena nje uwedwa uthula ubuka noma uyibuza ukuthi nansi into lokhu yomkhokha iphinda ngabe wena uthi mawuthula ubheka ngemumva lakho nezinto eziningi uphume nasiphi isisombululo? Ngicabanga ukuthi lo baba lo qala wangirape uthwele ngoba wakunemoto eziningi kwakhe and ube nenkonzo enkulu yaseZayoni. Okay. Should possibly washiya umkhokha kuwe noma washiya ibhadi sothini wenzani? Ibhadi ngoba nanoma ngithi ngingenza okuhle emntwini ugcine sengizonda ngingamenzanga lutho. Ngumuntu ongathandeki nje mina la ngihlala khona ngithandeki. So into yonakala kulo baba lo yoqalwa kule phona 5 years and rape nezinye ingane. Yebo. So uhamba walento izifike la ifika khona isuka lapha emuva. Yebo. Usaphila lo baba? Uyaphila ngoba ukhona umuntu wathi ngamvezi ukuthi ubani wangisendela ku Facebook inamba kankosikazi wakhe. Wase yangichazela ukuthi uthi malume kodwa ngingimusha igama uthi ubani. Washo ukuthi abazwani nale family kodwa uthi malume wangipha inamba kamfazi walo baba lo ukuthi ngikhulume naye ngimchaze ukuthi kwenzakalani. Angizange ngikhona ukukhuluma naye ngoba abantu besifazane bahlezi beba protector abantu abazwana nabo. Yebo kunjalo impela. So iyiphi indlela ekungenziwa ngayo ukuthi lo baba lo atholakale? Lo ole angazi ngoba usehlala eFryhead angazi ukuthi angatholakala kanjani. Umkhondo ukuthi uhlala eFryhead ngawuthola kwabanye abantu ababekade bengiseka ku Facebook basho ukuthi unezinye izinto zesihlangene nerape azenza kwabanye abantu. Shutha kamile usaqhubeka. Engingakwaziko noma mhlawumbe uboshisela amakhesi akudala okanye into yamanje angazi. Kodwa kwaboshelwa wona amakhesi erape. Yebo. Uyazi ngiyanokusisa ukuthi abantu babiza ngamagama kodwa lakhe ngisalikhumbula uthe uba igama lakhe uBabthomo isibongo. Thomo. Ubabthomo useFryhead. Yebo. Unamanje kuthi usesomfundisi nesonto nebandla. Angazi ke Friday noma sasomfundisi kodwa la besihlala khona besasomfundisi masisuka thina. Ngathi mangibabhalela basho bathi namanje sasomfundisi kusho ukuthi usawumfundisi. Uyazi ukuthi ngithule ngiyabuka lapho ukuthi in as much as sizobhekana nodaba lwakho mhlambe kube khona indlela ukuthi uyithole justice uphinde futhi uthole neclosure. Kodwa ngikhathazeke ngalengane intombazane ina 13 March le uhlala naye. Sinjani isimo sayo? Injani enhlalo? Ngathi masiya naye ku counseling bambuza ukuthi yini ebhlungu kakhulu empilweni. Ngithi uma umntwana enziwe counseling awubi khona wena mzali. Yes. Wathi into emphethe kakhulu ukushona kwababakhe ngoba zonke izinto ezenzeka kimi mina njengomama wakhe zenzeka ngobaba wakhe engasekho kakhulukazi. Ubaba wakhe lo ushona ngo-2013 2021 okay. Lo ka 2004 lo baba lo ka 2004 wahlangana ne-24 right? Yep. So uma uqhathanisa isimo sendlela okhule ngayo nendlela umntwana wakho omkhulisa ngakhona ukukhona nomehluko noma khona nokuthi uyabona ukuthi ayingathi kuhlukile then indlela engikhule ngayo nangendlela mina ngimkhulisa ngayo. Ngi-overprotective kakhulu kuye ngoba ngiyamyala ngimbonise indlela okumele aphile ngayo. Ngimyale ukuthi angasondela nabantu besilisa kakhulu, angacela imali, angavakashela umuntu wesilisa ohlala yedwa, angajwayela nje nabantu besilisa nje kahle kahle.
So ngaphandle kokuthi uthengisa ngotshwala for a living, ikhona nenye into mhlambe okhulisa ngayo umntwana wakho, noma ikhona nenye imali engenayo uyibhekile from besides ukuthengisela? Angabiyeka utshwala. Usabiyeka? Sengiyasebenza. Usuyasebenza? Okay, okay. Yeah, because ingizwa kubuza lembuzo la ngikhathazekile kakhulu ukuthi unokufica ukuthi ubuhlungu bomzali akabhekene nabo bugcina budlulela enganeni, kangangoba nezinye zezinto ebezingashape impilo yengane zibe related kakhulu nezinto wena obhekana nazo noma wena obhekane nazo as umzali. So kuyona yonke into ngiyafisa ukuthi umvikele, because mangilalela ama incident enzakalayo especially enzeka endlini kwakho, ama incident lawa athi ingane izogcina ikhula inezinto eziningi ekade izibona zenzeka kumawayo, okanye ikhula mhlawumbe igcina ilimazeka na emqondweni, possibly igcina na ingena entweni wrong, ngoba igcina nasisho ukuthi umntwana masimkhulisa simfisela okubi kodwa simfisela okuhle. So uma mhlawumbe ezegcina eba expose ezintweni zotshwala, eba expose ezintweni zama drugs nazo zonke lezi zinto lezi, iqiniso ukuthi mhlawumbe okunye kwakho noma okunye kwalezo zinto lezo zingabe imbangela kakhulu kulezi zinto akasedlula kuzona. I'm glad mawuthi usubiyekile utshwala, because ifear yami ukuthi kulokhu ngena abantu besilisa bezophuzela endlini, and then ekugcineni ufica ukuthi nawe ufica ukuthi sekweqile mhlawumbe usuphuzile mase ukubona ukuthi usulahlile masebenza ngalendlela benza ngakhona. So siyishiyeke umntwana, ngicabanga ukuthi mhlawumbe nebelief and ngiyakuthemba ukuthi indlela umkhulisa ngayo angeke naye ithole esesimene esifanayo, because ukuresha komntwana no 5 years ukubakhela isikomzali eqinisweni, akekho umntwana oyithathele inqumo na 5 years, futhi akekho umntwana othi yena uyayazi into eyenzakalayo around yena, especially mina 5 years. So kuyi-responsibility yomzali ukuvikela umntwana na 5 years. At the same time kumzali futhi okumele enze isiqiniseko sokuthi umntwana usafana namhlanje nendlela ade ngayizolo. So uthi kuze kweqe kuze kufike kwesibili kufike kwesithathu, lapho mina ngiblame kakhulu umzali, kungekhona ukuthi mhlawumbe abazali ke nabo ba ama superheroes, ezinye izinto ziyabeqa. So ebengingakufisi ukuthi kwenzeke ukuthi lokhu okwenzeka kuwena umzali wakhe ehlule ukukuvikela, ikhathi zibe ningi kodwa wena ukwazi ukukwenza kulowo ntombazana okhona unateteni njengamanje. Isizathu ke sokuthi uzufike la sixoxe esikhulu kakhulu, and ngiyazwelana kakhulu nesitory sakho sibhlungu, singishonisela nje umoya phansi, ibhlungu kakhulu, iwombe engiyimagina ngamehlo engqondo ziyalimaza kakhulu, nanombani ke ngalimala emqondweni. So isizathu esikhulu sokuthi ufike nokuthi uzofisa nosisi wakhe ezokhuluma bekuyisiphi, ikupho onethemba lokuthi mhlambe ungakuzuza after lenkulumo lese siyikhulumile? Kakhulukazi engingafisa ukukuzuza, ngicela abantu bangithande, bangangizondi, ngoba ukungizonda kwabo kungenza ngifile kabuhlungu ngenxa yokuthi ngihlukunyeziwe, kube nenzondo phakathi. Yes. Ngoba abathembi ukuthi yonke into engisuke ngikhuluma iqiniso, ngoba nezinhlambe engithuka ngazo, why wena uhlala uthi uyarejwa, why uhlala uthi uyarejwa, wena unani? Uyayibona lonto ibhlungu, ngoba abazi ipain engizwa ngaphakathi, abazi ukuthi mhlambe mina ngeviki ngikhala kawungaki ngingedwa, and angikhali phambi kwabantu, kodwa mangisendlini yami ngingedwa abazi ukuthi ngikhala kawungaki. Once ngabona istory noma eTV noma efonini noma kuphi esi-related to i-rape, ngiyaqala futhi ngihlukumezeke. So abantu abazi ukuthi ngidlule intweni ezingakanani, bathatha ngazathi mhlambe mina ngisuke ngisifunela yonke lento esuke yenzeka kimi. Abanye bayitshela ukuthi mhlambe uthanda idrama nje. Yebo. So into engifisayo ukuthi yenzeke kulo baba lo oqala wangirape, ngifisa boshwe, inhliziyo yami izojabula. And then laba abanye ngizwile kuthiwa bashona, ngatshelwa ke ngabo, angifuni babention kakhulu. Lona naye nangimazi, ngesikhathi ngina 15 laba abayithiwa bangirape bashona. Okay. And then ngina 16 loyo washona, ngiyamazi ke. And then laba abayi3 basaphila, laba sengimdala basaphila. But lo munye ngamvulela icase kwathi udecline uyobaxolisa kimi, lo wacishwa ngirape, umqumeni waxolisa kimi, ngimxolele ngenhliziyo yami emhlophe. Yebo, inhliziyo yami ebhlungu kakhulu ingalo
uTitus ngoba usebenza ngabantu lo agrepele endlini kwakho futhi nothi lwangrape lo wacishwa grape osebenza ngabantu esibhedlela Yes. ukuthi abantu basefika kangakanani ngoba lento ayenza kimi sengayenza naseyigulini ukuthi la sebenza khona abamazi ukuthi ukhohlakele yeah yabona and then bese kuba yilogcina ngifisa ukuthi ingathi i-case bangayispeed up ngoba ngifuna ukuthi ngibe right emoyeni lo muntu ngihlala ngimbona and uyangidelela ngiye ngathola iboyfriend ngo-2022 Yes. so lewo muntu lo ngizwana naye uyakwazi ukuthi abize lo muntu ehamba nami kodwa uyazi into wangenzani enye into uma ihlangana nami endleleni uyangikhulumisa ngenkani wherever la ngihleli khona uyakwazi ukuphosa ikhene enotshwala ngithele ngotshwala noma ngingahamba ngihlale la ngihlala khona uzofika azongiprovoka so ngathi ngiyazama ukukhuluma nomuntu ophethe icase wangithethe ngenza i-protection order akukho enough kushuthi ukuthi ucomfortable singacela ukuyishiya inamba yakho abantu bayithathe bakhona abantu abadila ngama rape noma abadila ngama cases akanje mhlawumbe sinokusebenzisana nabo bazokuthinta bebe nayo indlela ukuthi mhlawumbe singaqhubeka kanjani ekutheni kuye phambili umuntu owazi sengikhohlwa futhi igama yonenhlanhla lo muntu wasenyuko wase-Vryheid umuntu owazi ubaba umfundi ubaba uThomo umuntu owazi ubaba uThomo abe nendlela futhi ukuthi axhume thina asazi ukuthi uyamazi uThomo umfundisi ebandleni laseZayoni mhlawumbe ke sesobe sesiyithatha from lapho kodwa singacela ukuthi ushiye inamba yakho so that sizoba nayo indlela ukuthi abantu bekuthinte bebe mhlawumbe makhona umuntu ongaba nosizo axhumane nawe especially ke usizo ke lokululwa ngokwengqondo baningi ke abantu engicabanga ukuthi ke bakhona abasithindayo nesisebenza nabo abakwazi ukululeka abantu ngokwengqondo nje abahlezi bekhona sinana amakholo ake thina fonela naye thandazi baningi nje kakhulu abantu abahlukahlukene so ngicela ushiye inamba engicabanga ukuthi udaba lakho lokho difficult ekutheni usizakale nokuthi mhlawumbe uthole iclosure egcinene ungabiza inamba monganankinga utholakala kuyona 068 yebo 120 1814 ungayiphinda futhi 068 120 1814 mhlambe elakho lokugcina ungafisa ukuthi ulishiye kumbukeli ekhaya uku-emphasize inkulumo yakho ungathini nje abantu besilisa man ababa madoda bayekela ukuhlukumeza abantu besimame nabantwana ngoba lento iba yitrauma impilo yomuntu ayikabi saba normal yes usabe ngisho ukuhlala naphakathi kwabantu even though noma bekuthiwa labo bantu ba right kangakanani awusathembi umuntu njalo uyofile ngazathi kushuthi njengoba ngihleli la sebeyangibuka ukuthi mhlambe bazongenzani ibhlungu lento ukuthi uhlale ungakhululekile kwasendlini la uhlala khona ngoba sekunama incident amaningi ayenzekile empilweni yakho kubhlungu ngiyafisa ukuthi abantu abahlale ePennyville angihlala khona bazama ukuxolisa inhliziyo mina njoba ngila ngizokhuluma ngento enzakale kimi endakekho umuntu oyaziyo yaziwa ngedwa ipain imini engizwayo noma ngabe kuthiwa ningathini mangabe nibona le podcast yime ngizwe ipain and yime ngalala ebusuku ngisaba ngisho ukuba ngedwa nasemini endlini angikhululeki because izinto eziningi ezinye zenzeke khona lapha endlini engihlala kuyo so ngiyacela ningithande ngicela ninginikeze support ngoba ngihlukumezekile from ngumntwana ngicela ninikele ukungithuka ngicela ninikele ukungihlukumeza isupport ngidinga kini kakhulu ngoba yini engihlala nani every day mangathola lokho ngingabonga kakhulu ngiyazwakala kakhulu ma sithembe bazokuzwa futhi asithembe ukuthi nawe uzokwazi ukusizakala nathi siyathembisa futhi ukwenza ngayo yonke indlela ukuthi silandelele size ukuthi kuhamba kuphelela kuphi babukeli bethu emakhaya siyathanda ukubonga kakhulu ngokuthi nibe kanye nathi simfisela ubusuku obuhle nisale kahle siyabonga